amadoda. Yebo baba, yebo. Ayi, lokho kungangijabulisa kakhulu. Okay sana sami. Nami ngicabanga ukuthi umbono lo right wathi lo ungayi kakhulu sithando sami. Ukubuyisa igazi phela. Hey hey ngempela. Hayibo. Bazalwane. Obani laba bantu? Obani laba sanibonani. Mfana wami omncane nawe ntombi siyanamukela la kule ndawo. Kuyajabulisa ukuba nama visitors. Ayi ungakayi ukuthi uba ubani umfana omncane. Bangibiza mina uPapa G mfana omncane. Ngilo pastor owenza izimangaliso. Abesimame bathola amadoda. Amadoda athola imisebenzi. Ulovela ku TV. Lalela la, lalela la, lalela la bhuti. Yimina engiphethe la. Ngiphethe la, ngiphethe naseZimbabwe. I am the African giant. Umfundisi uMaro. Wena Maro asikwazi thina la. Kwaziwa upapajila. Abantwana bari papaji. Oh, wena ungathi une challenge wena. Ungathi une challenge wena. Khonto engenayo la. Ngiyabuya mfana wami. Ungathi une challenge wena. Ntombazane, ngathi ugibele imoto e-wrong. Ngicela ungifakela okungokwakho. Uyamthemba kodwa lo Skhotheni lona umfundisi? Hayi ngiyamthanda baba phela umyeni wami. Umyeni wakho. Eh. Umuhle mani, you belong ezindaweni ezi-right. Ngizoba nedina nawe lapha eSandton. Asihlangane e-rooftop. Nange seqeda nalo mfundisi wakho. Sure. Umuhle mani, awuphenduke ngibone ugcina. Nice one, nice one. Mfana wami yehlisa umoya ngithi anginemukele nje ngibonge futhi ngiphinde ngikumeme kwi-branch yami bayangazi la iSoweto ufike ngizonekhulekela Soba nenkinga bhuti. Sibangani? Shapezelana shethu. Sibangani? Isazohlangana. Isazohlangana. Hawu. Phethe mina la. Uphethe mina la. Mntanami Ngimthembi sana. uzosha esihogweni mfundisi. Uzosha wena la ma-dread akho awu-4. Kusazoba mnandi emsotra.